Thokozani bogogo nomkhulu, saluka sendoda leso Gogo Bathini Mbatha. Ngani zakwethi sengikhulume kakhulu ngendaba yezigubhu. No siyazi bazenza ngathi bayazi. Kodwa ke angekho lapho. Sengikhuluma kakhulu indaba yezigubhu ngani zakwethu ukuthi izigubhu kuya ngokuthi isigubhu sithakwa abani, usithakela ini, usenza ini, uzosenza ini. Umbuzo uye uthi wegogo isigubhu ngiyakwazi yini ukusibuyisa uma ngingasasifuni? Mina ngithi cha, uma ungasasifuni sithathe uyosilahla emfuleni ohambayo noma usishise. Ngesizathu sokuthi isigubhu njoba silapho kini siqoqa abantu abadala. Kuya ngokuthi ke isigubhu sake izigubhu la uyithatha khona usithathe kubani isigubhu. Kodwa isigubhu siqoqa abantu abadala sibafake phakathi, sibahlambulule, sibenze ukuthi bakusebenzele. Usuke ungaphehla amanzi amnyama kodwa usuke uthi kwabakini nami ngicela ningibheke, nami ngicela ningikhanyisele, nami ngicela nenze izinto zenzeke empilweni yami. So isigubhu ke uma uzosithatha wena uzosiphindisela kusarwa sendoda, ukhuluma ngezigubhu zakwaShando. Bangangizwa kabi ke abanye abazenza izigubhu nezigubhu sinomthetho wala isigubhu sithathe khona. Mina ngibadinga abantu bakini ukuthi bazosebenzela mina ngoba isigubhu sakithi siyabaqoqa abantu abadala, sibafake ndawonye, senze ukuthi abantu bakusebenzele, bakukhanyisele, bakuvulele inhlanhla. Manje na uma wena uzosithatha isigubhu lesathi usithathe kusarwa sendoda uziphinde isarwa sendoda. Isarwa sendoda uma sithakatha sothatha lesigubhu lesithi hayi kulungile bese siqhubeka sithi qhubekani la ngigcine khona kodwa manje senibheke mina. Sengifana nokuthi abantu bakini sengibathathe bonke ngabaletha la kwaShando. So ngani zakwethu be careful. Namhlanje ngikhuluma ngezigubhu lezi esibiza ukuthi amawele. Lezi izigubhu zamawele siyithaka ngalezi izigubhu ezilapha emuva lezi egqoke impahla zezingane. Lezi izigubhu lezi izigubhu enye ingane imele inhlanhla le ephezulu eqwakele ephezulu, le phansi eyezitha ilwa izitha. So namhlanje sikhipha ke isigubhu esithi isigubhu, izigubhu zamawele, iziko lamawele. Nanti iziko lamawele, izigubhu zakhona umozoyilanda ke zihamba kanjena ke ngani zakwethu. Lesi esincane sesandleni sesinxele ngaka left ilesi esidila ngezitha, lesi singaka right ilesi esidila ngesimo senhlanhla. Zihlukile lezi izigubhu nangendlela ezithakwe ngayo zihlukile. So be careful uma uyolanda izigubhu. Uma zuthu izigubhu zakho kufanele ubuze ukuthi njoba zimbili zichazane. Esinye isikhathi uyakwazi ukuthi sarwa sendoda ngibe nesibonakaliso unginika izigubhu ezimbili wathi amakhehla nezalukazi, amawele amakhehla nezalukazi. Awasheshi ukudlula amawele lawa ezingane. Ngiyazi ke abantu ke sabazophapha noma ngabe iziforensic izobheka asuwasebenzisi amafutha abantu at all. We do not use amafutha abantu at all. Amagama ezigubhu lawa esiwasebenzisayo, they have nothing to do nokuthi mhlambe kubulawe ingane ke zafakwa phakathi izinto efana lezo. You are more than welcome ukuthi uthathe isigubhu uyisambise usenziwe ama test ukuthi ubone ukuthi hayi ukuthi ingathi usarwa sendoda sikunike into yokusebenza kanti sekufakwe ilokhuzana amafutha abantu. So ngani zakwethu niqaphele uma nithatha izinto kubantu, nibhekisise, nibuzisise ukuthi gogo lokho kwani. Lamadoda siwakhiphayo ke namhlanje ayabiza ngani zakwethu, akuyona into okudlala izingane lena. Izigubhu sezitha esihlangane nesigubhu senhlanhla siyawakhipha ke lamadoda namhlanje ngani zakwethu. Kuyosetshenzwa ke manje kwenza izinto zenzeke manje ukuthi lo muntu lo osebenzisa lezi izigubhu angaphazamiseki naka ncane. Thokozani bogogo.